Sayimina bafethu Magate. Yabona kunento esaphathi siyazini. Sikhumbulene ngeke ngayisho nje na. Sengeke ngayisho kwamanye amavidiyo ukuthi yabona i-disability fanele siyi-understandeni ngoba especially ngizokhuluma ngama-wheelchairs. Not laba abanye. Le yama-wheelchairs sebebaningi abantu abahleli kuma-wheelchair. Bayafana nezangoma nje bese kugcwele izangoma nje. Amathwasa yonke indawo. Nabantu bama-wheelchair sebebaningi. And efanele nazi ukuthi senine population yenu. Lento le fanele sifundisaneni ngobani khona abangenalo ulwazi. And enye into futhi sazaneni. Silekelaneni ngobani i-disability it's not about ukuthi uzalwe u-disabled. I-disability yazakha nathi njena siyenye nje ifika namthwalo zakwi-disability. Yabo ihlukile ke lena ngoba nje wasifika namthwalo nje kwi-disability ungena kuma-challenges amaningi. Ungena ngapha ungene ngapha fanele ufunde lokhu yabo uphile lempilo ade ungayazi usuphila lempilo manje uphila impilo ade uyazi usushintsha lempilo futhi uphila lempilo futhi yabo qhamuka nama-challenges ayo nayo bamba kuyise ngaphi kusakaze phansi kuvuse yabo. Izibhedlela zesifundisa ukuthi enzani ukuthi niprovide ukuthi emva kwalokho laxaze kanjalo thami laxaze kanjalo sefathi uphinde uphaphame futhi upaqozeke manje ukuthi lento ngizoyitholaphi yabo. Ibhlungu leyo nto ngoba manje umuntu owe-disability ozalwe nayo umnandi loyo ngoba vese unjalo. Wena ufikile senkingeni ngoba masulaxaziwe umethana ungazi uzophuma ushonephi ngoba ngiphuma la ekhaya ekseni nginemali yokuthi ngiyahamba ngiyagibela ngiyalapha ngiyothatha lezi zinto usuthi uyafika lapha nazikho uzoyithatha phi imali ukuthi uthenge lokhu izinto eziwu4 ziyabiza lezi zinto zo200 nemali 300 nemali 500 uyayidinga futhi ngeke uphile ngaphandle kwazo yabo. Ibhlungu leyo nto ugovernment wethu ibhlungu suke kini uthi uyofuna ukuthi uficele pha kukho uthi uyabuya okufuna ke manje akukho. Uhamba nge-wheelchair fanele uhambe uphuma ungena uzokwenza kanjani lonto ungenayo imoto ngoba umuntu e-Uber yakucharge fanele uhlale naye 5 hours uhamba ufuna lezi zinto ungayitholi. Ibhlungu i-disability bafethu alendlela ukuthi mabe ungayazi ungakhuluma noma yini oyithandayo kodwa uma waba kuyona ila the day uyobona ukuthi eyinzima lento.